Sungazumshaya sungazumbeka isandla umshaya kanjani sungazumshaya sungazumbeka isandla umshaya kanjani umshaya kanjani noma esekhala emakhosini umshaya kanjani umuntu omkhalexolisa wena umshaya kanjani noma esekhala emakhosini umshaya kanjani umuntu omkhalexolisa kodwa umshaya kanjani noma esekhala emsakazweni umshaya kanjani umuntu omkhalexolisa sungazumshaya sungazumbeka isandla umshaya kanjani umuntu omkhalexolisa Zifazo ukanyameni awuvea mindu uvea sanyinganga Zifazo ukanyameni awuvea mindu uvea sanyinganga Zifazo ngentangane awuvea mindu uvea sanyinganga Jingoba umtuga noma ngintulele awuvea mindu uvea sanyinganga Jengoba umtuga noma ngenzelu awuvea mindu uvea sanyinganga Awutshela abantu wathi ngaleya mina awuvea sanyinganga Awutshela abantu wathi ngaleya mina awubheka sanyinganga Ngithi ncinci mnganami nabo bonke wawo umthuka nabo nemuka nezihobe ncinci mnganami awubonke wawo umthuka nabo nemuka nezihobe baxabene bodwa buka namhlanje bonke ababemthuka lenzani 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 Nixabene lodwa buka namhlanje bonke ababemthuka lenzani Baxabene buka namhlanje yibo ababemthuka buka namhlanje Baxabene buka namhlanje Uzosama kwenu kuze namhlanje ngoba yampindulo yena nandoyisa Uzokupindukile namhlanje yampindulo yena nandoyisa Baxabene bodwa buka namhlanje Baba ngikomo wenkomo zamalobolo Baba ngikomo wenkomo zamalobolo Awuke nesipho sefuya nomgwezelo Baxabene bodwa buka namhlanje Baba ngikomo wenkomo zamalobolo Baba ngikomo wenkomo zamalobolo Awuke nesipho sefuya nomgwezelo Yameme sinhlobo enyama sokuphela kwalezela zonke izizwe ngisho lephesha kodwa lo mvumo Utshela mina wethu ngunogwaja lozigunda gundla obelethi inhlambe emhlanje umthathu wenduka inika amafaka amaqeda ngamenzi lutho ngoba ngisho isangoma sesizama naso sesile nodunudunu nawo seke wazama futhi naye wehlule Ithi sanibonani ma Blue Nation sizwe esikhulu sikaMaskandi kuloMaskandi usungani lezizwe Up, kuba up, up, kuba up, up, kuba up Nina bakwaGulu Imothu ngusihla amathamba isikaza aphinda ithathe usikiki kudlunqenqema umkhele wethu asawulingane wesangoma Ubuyithatha ithepu buka Hayibo wemajola Umlalanda Johnson Zembathi inkundla ngudlalele kuhle amaqela umfana yaphaka yathululu njengomakoti esenzini Umjuda lotifaza umthifa wathi kujela ijazi lezangoma join ijezi lamajaha Uphethe ngokujayivela umgwaqo ejongo simaqeda wamjuka umjongo wesitele Hawu khona ukuthi yesh Awuthini kithi
sengengangawe ntanga yethu wawuthi kuyoba njani kanti wena awu Junujunu kade ngikubuka mfana wami kunjalo hawu nangu matshitshi edlulayo nangu matshitshi matshitshi awume lapha Tui Arena wawuxhasa ukhathi Tui Golide into engekho into eyakhanjwa awungezwa Junujunu umfana wami kuthiwa umuntu uma esebenza nawe unedebe nemali bese uyamxosha ngoba ufuna ukuba nemali wedwa siphila kuyo ikhuluma lezi indaba nje izindaba engafuni iminake lezi indaba engafaka kuzona waqala kumthikjela ufike emhlubeni wamthuka ngenzela ukuthi maqede wakuzila uthe ujika lapho wawujikela uNdlubheka umfoka noNdindi wakuzila uthe ujika lapho wayekuyimpenze enyama nakhona futhi wakuzila wathi usuqala umthengiseni usuthi nabakagutha babe bekhona vele anganginaki indidane ngoba kade waqala uqili wena uthe kusuka lapho awusufuna iqhinga lesibili ngoba lelo kuqala iqhinga lisebenzanga umhlangano ngoba nje legoli kungala besungizwe emthuni kanye nawe noGasela kwathiwa kuzokwenziwa njani makunjena lathi incelela ngakithi shani lo angakithi ngizomhlotha nakuphendule bese uyaduma ngoba vele uyadumisa maqede wayesenika imbongi awujake macimane ngiyabonga izitha zakho mngani wami icela amaphakade wayishaya onkoli mngani wami usuthi izandla zakho ziyathinta ziyabusisa wakhohlwa ukuthi izandla zakho ziyathinta ziyaphuphisa ngisho ngoba izandla zakho zimnyama ikhefo ingaholokolo ngathi eyikasatha sandla sekciwane siyathinta siyaphuphisa baphi nje osikandikile baphi nje ovusinovo baphi nje ofexakusela angisayiphathi-ke umnxusa mngani wami angisacobi ngisho nangayo nami wayifakela isigcwagcwe sithi gcwa ngitshela lezi ndaba nje mngani wami ngihlukumezekile ngoba wathatha i-golden hour yami wayifaka lesigcwagcwa sakho ngezandla zakhe eyibonisayo angisayifuna uyibona mngani wami ngagcina nje khona lapho ngoba wawusuyiphuphisiwe wahamba nje ijane nedumela lakho mfana kithi washiya sodwa kwamhlaba ngasale ngijabulisa abantu ngokuvala imicimbi uthe kujika ngase ngiyeke ukuvala imicimbi yasithathwa huyu maholoholo ngezandla nangomaholoholo ngobuso wawuvala umcimbi kwaba kanye wabhixa futhi ngezandla zakhe yabupha futhi imicimbi usakuzwa nje kukhulunywa ngokuvala umcimbi njengamanje konke sekuthithwe uwe mngani wami kuyaphupha nje uyakhala uDJ Bhunu uthi selokhu acula nawe mngani wami angaphindanga uthole umsolo bongo sekuthintwe uwe mngani wami kuyaphupha izandla zakhe zimnyamene nje ithinte bese kuyabola baphi nje omacekeceke hawu iphosene embawuleni bafana bamayiki into engizoyenza ngizokwenza njani makuthiwa culani okunye ngathi imbongolo okunye ngathi ikati okunye ngathi umhlwane okunye ngathi umnqumo okunye ngathi ixoxo into ongayazi awu sandla senkosi yomaskandi siyathinta siyadumisa siyaphaka siyasithisa awubheke nje uDunudunu ungakanani manje asiyoza nini ukuzobonga manje abafana ngoba lokho afika wena emculweni umnotho nje ulanda ngegama lakho usakhumbula ukuthi wathini mhlazane sibizwa amakhosi awume ngukhumbula angithi wena wathi ilokhu ahamba ibove emhlabeni umuntu wasale wakududuza indamlenze kwaze wafika isikhathi sokuthi nawe usungene emculweni nangenhlanhla sahlangana nge-Vibe FM eThekwini wacela ukushutha nami bakushutha abasakazi washo wathi indoda esusele nawe manje oyithandayo emculweni mina uqobo lami uyangivika namhlanje mfana ye uyakutshela kodwa unembeza wakho mfana uyalazi sandla siyakhuba siyathinta siyadumisa ngavuselela igama lomkhosi kwaTrend nawe futhi akhuluma ngokugcwalisa inkundla enkulu kwaTrend yagcwala imabhidi ngiyabonga sithe South Africa ngokuyoseseke Moses Mabhida namhlanje igama likaMaskandi liphezulu ngenxa yenu hawu Orlando hawu kodwa ngithi Orlando yabantu namhlanje ifomu ekaze ifike unjalo kumona mngani wami uyozube emncane umlenze uyehlenyuka namhlanje mngani wami akaze kulunga uswazi wahlangana neyimeneje enkulu okuthiwa ophela uthi ayingene iphume emahhovisi zikufunela iy'mali zoxhaso ngoba sikuphethe kabi isikole phela ngiyakuhlula wena uNsipho ziyazula ngokudlalela ezansi kwenkabo sikephe mgedula ufakana le mzwezwa umqobo webhantshi lehlakaniphe ebeyisiwula umdlaliso wengane emvethoni nomaqhudi ashiyani yoba kuyifica mfana bese ngithi mnashuzi mayikhethe ushiya bedla usifune nefoloko phezu kwedombolo ngusayida negbila cheme neyikhaka qoshe neyinqwele maqede azonto yabakadibadla buya Dunudunu ngaqedi awuyahlupha nawo masondo ngokulamula njalo uyisima ngempela wena madamdamu kuzolwa kanjani nami ufake ibuko uyazi wena ngizokugibeza imbongolo ungaboni awufosi awubuhlulu
live mfana wami. Hey wena. Uyakhumbula useThekwini uthi yodlalela abantu live. Kasibona abantu ababidlanyana abantu bakuthanda bathandana. Awucula live ngizo mfana wami. Angithi uyacula wena. Aku live. Ake nilalele eSouth Africa live. Komuntu othumela uMaskandi. Kodwa Nkosi. Ulive ke into nje. Wema. Awubaleki. Uzazi kahle mngani wami ukuthi ngiyakuhlula ngabalandeli. Uzazi kahle mngani wami ukuthi ngiyakuhlula ngokucula. Uzazi kahle mngani wami ngiyakuhlula ngakho konke nangogazi kubantu awulutho wena. Uma wathiwa uqhatha nami uvela ubaleke udle phansi uthi mina ibrand yami. Uyithatha ibrand wena wazini ngebrand wena. Inkinga yakho wena ukuthi ungixuba notshwala. Yingakho yophuza ungazi nje mfana. Hawu! Maye! Hawu! Cisha ngamkhohlwa. Hawu cisha ngamshiya. Hawu cisha wasinda. Hawu kahle ndoda woza nje. Macingwane ndiyabesitha nyanda emkhondo. Yemagameni amathathu. Elawa SABC. Elika Maskandi. Kanye nelesitheli. Isho kuwe njalo kumgoqozi mbembumbulu isitime saqashela ukusakaza sona safike saxoxa. Utotoba ngabhekeka intwala igcwelika. Umthando abaculi azashade nomculi. Umkhuthuzo imali kahulumeni ngegama lemicimbi yabaculi. Athi uphakela abaculi kanti iphakela yena kwaqa labanye. Umahlala esitopini agibele eziye emnothweni. Shim. Lathuma ipopa wathi ladunyiswa wena. Shim. Yathuma indamlezo wathi yadunyiswa wena. Shim. Wahlukanisa unyama umroza wathi futhi wena. Shim. Wadabalasa udunudunu kwaze kwacishe kwazameka wathi wena. Shim. Wathuma unjoko uthi wena. Ngizile mngani wami uthi usetopini lezi insuku sabheka abaculi abafika ngoba phela wena uphila ngamandla abaculi abafikayo. Yazi kuyoba nini udla amandla ey'ngane zakweminye imizi. Wena ungumqhathi wey'funda azaduba amanzi ngisho ngoba ngeke ngahlangana nawe mngani wami kwelinye lamahhotela aseThekwini. Ngithi usunemphunga kanti chaza ingubo nje igcwele ikhaya. Umuntu oduba indlela kaphinda ihambe indlela ngibone ngawo usuthi wangidumisa. Uma ngabe uyadumisana wena uhlulwa yini ukudumisa umngakho lona oculayo? Ngithi ngiyezwa fana ngithi lezi insuku hamba uthi impi yami nawe uyophelela esibhanyeni ngeke udlale ingane wena. Uhlezi uzame fana ngithi mhlawumbe kwakuloti ukuthi ngiyawushiya ngawe lo mhlaba. Yezwa fana ngithi kuthi uyaphuma uyangena kubona bonke abantu engiphila nabo uthi ufuna unginyomfa nabo ngoba ufuna ungibona ngingathandwa muntu. Kazi icala lami yini wena? Ngitshela lezi indaba nje inhliziyo yami iyagobhoza futhi ivuza igazi ngoba wangiqhatha nomphakathi ngenacala ekubeni ulazi iqiniso futhi anginayo inhliziyo. Isono sami ukuthi nganqaba mhlazana ungigilele imikukuthi ngiyofaka isibanda sakamthulu ngoba sengicishe ngifana nomkwenu ukuze singaphinde sixabane ngathi akaze ngikuzwe lokho futhi ungithela ngehlazo angaze ngiyibone nje. Ilapho engafunda khona mngani wami ukuthi awuyena umuntu wena umuntu okuqashela. Ngithi kunje mngani wami kwenza wena ngoba wena wonke umuntu ucabana naye bengenanjalo. UmJapani naye wayekusukela. UZimjola naye wayekusukela. Ubanza wokhozi naye wayekusukela. Indidana yayekusukela. Ugoba wayekusukela. Umcineka naye wayekusukela. Umncele naye wayekusukela. Awuqa uyasukelwa ku. Awu kahle wena. Ngithi yekela uhamba ufonela abaculi bagwajisa uthi wena uyabuyela emsakazweni ngeke uze ubadlala benza intando yakho kanti udlala ngezinye izingane. Futhi ngithi yekela uhamba ufonela bonke abasakazi bagwajisa uthi abenza intando yakho babize emcimbini ngabakhokheli ngoba uthi uyabuyela okhosini. Mawufika khona uzozama ngayo indlela ukuthi uyabashifta ey'nhlelweni zakho. Hawu waziwa nonya muntu kaNkulunkulu. Ngithi ngitshela zonke lezi ndaba engikutshela zona nje intando yami futhi angihlose yami ngoba ngangithi ngiyokuhlonipha ngize ngife noma ngoba ngangikubona ububi bakho kodwa ngangithi ngikuveze lokufakazi. Sokufika ekugcineni-ke manje ngicela ungixolela mkhwenkulu usungone kwanele. Phithiza wemphithizi baxoshise bonke vele ufuna bezwe ngawe ndoda. Utshela mina wethu ngusibhakuza simehla bombe sakholezela umlungeti ayitshele esendaweni yakhe bhakuza iguni ngesibhayo. Uphuka wekomshefi. Ngithi ngiyabonga kunina lonke sizwe sakaguqa nabona wonke umphakathi ongisapothayo ngithi lapho engithathe khona kuze kwani uNkulunkulu anibusise. Ngisho ngoba njalo mangiqokiwe mina ngiyawina.
njalo makunemncintiswane abalandeli bamahlezi bephumelele. Hawu mkhaya wami, obuya phela emculweni kuyavaleliswa phela mangabe usiyeke umculo. Mina ngangasho ndoda ukuthi yeke umculo, ngangumzokisa njengesifizo yami. Ithena bonke abaculi abangizonda baqhubeke bengizonda, ngoba vele akekho omunye abazongizonda. Manje ngazondi mina ngizozonda bani, ngoba vele yimi umuntu otrendayo lapha emculweni. Inkosi yomaskara, uthanda ungathanda. Ithi ngitshela inothi uthanda umfokantovu, usigoba amadlangala nogoba amahangula, umqashula ngithi namathelele. Isehlula mpisi ngokwehlula amapisi, umthithiyelwe insizwa zombanga endlini yodwa amaqede engabi indaba ezakhe. Amahlabana bemphika kude kude kwalesemthuba sebedlulile. Umshayi wentombi kujiniso ngithi nayidla amajumbi intotholo, phela intombi simshile. Ithi valelisa kanjalo inkosi yesizwe esizweni sayo, sesiyobuye sinibone kalibhami abelandelayo. Kodwa Dunudunu ufuna ngushaye kanjani ngoba kuthiwa abantu besifazana abashaya kulelizwe? Zimda ngoba lokade emakhanda bonke abekhathe nabo ukhuzana